ekhaya ethi uye esontweni. Kwenzeka kanjani ingene inkonzo yasekuseni kuze kungene yasemini awuyanga ethempelini. Ngabuka enye into eKhenani abanye omakoti siyasebenza ke la emahotela. Nabo omakoti phakathi kwamadokodo. Ayithi indlela ethi lokhu idlula ngakubona. Kusukela ekuseni Ntombela efunda umthandazo kwakuvalwa phesheya. Wazi waqeda. Babhizi nezithombe bayashuthana. Yini ile ngqephe yafika esontweni. Le ngqephe yafika esontweni abanye mawukhuluma ukhuza kube ngathi unomona ingoba unga-afford. Wayengasona isilimo uShembe mayethi sonke asigqokele ngubo. Wayenzela ukuthi singakolodelani. Le ngubo iyona esenza sonke sifane. Sibe into eyodwa ngisho onosizi angayiboni ukuthi unosizi. Ngoba noma thina sikuhlukanisa ngoba siyakuhlukanisa thina amaNazaretha asifuni into eyenza sibe munye. Buka manje esontweni iMnazaretha ihlukene igaba eyingane. Silwa nokuthi nje uShembe ufuna sibe imbumba sikufuna ukuba imbumba. Khona nongibabe yeshelela. Yebo. Uyabona? Igaba enhlanu manje. Uyabo? Angithi yabona njengoba nje sikukalika. uShembe wathi asigqoke ukalika sonke. Ngeke ngibonakale mina mchunu ukuthi nginemali mangisahleli ikalika. Ukuze ungibone ukuthi senginemali angiphumi ekalika ngigqoka ungena sebehleli ngoba uyabizwa. Uma seniqala nanda kungena sebehleli angisezukubonakala ngoba sesibaningi. Angingene kulo omunye ulokhuzana. Ungibambe ngiyashelelwa wona walandela lona wayisilika ucwebezela. Nebakhala ngokuthi kuyabachopha abasheshe bawudedela. Aphuma umuntu angene kubanyisa. Uyabona? Angithi kuliwa nani nestage. Ngangikhala ngegama ke ukuthi esontweni. Hayi cha ngathi niqambe Aha. wathi ugeja ngangikhala ngegama. Angithi ke kwaphunywa lapho. Wangenwa kwigoli manje. Uyabo? Mawungenalo igoli awunawo uNazaretha. Manje na ke bese umoya wami uhlupheka. Uhlushwa yini ngikhumbula intshumayelo yenkosi ilanga. Mzukwane kufika omama kulona bezocela umkhokheli. Ithi ngumahlombe senimbonile yini onganiphatha. Bathi bona yebo sesimbonile. Ithi ubani base bemkhomba owayaziwa ukuthi hayi uright bamkahle nalapha gane khona. Angithi namhlanje sibuka lokho ukuthi lapha esiyakhona kukanjani. Wokubuke inkonzo zolwesini ukuthi izinga liba kanjani. Uma kuthiwa nje uLwesini ubizwe wena ngeke kuze kukhulunywe nange-color of the day ngoba ubizwe isichaka. Kodwa uma ubizwe isigwili uzomenyelwa kuze kuthiwa sizogqoka ikhala ethile. Uyabona? Ithi inkosi ilanga kunomama engingamboni la. Khona umama enikhonza naye. Lona ongcolayo oyidiqa kakhulu wasemambatheni. Uphi lo yamama ongaxuphi ayisho kanje. Bathi bona usalile inimshiyeleni. Bathi baba ubengakufanele ukuza phambi kwakho uyangcola kagesi. Yayisithi inkosi ilanga ngilandeleni yena. Uma befika naye yayisithi nanga umkhokheli wena. Yakhomba lona idiqa leli elingcolayo elingaxuphi. Bashwama badumala. Ithi inkosi ilanga niyazini bantu abami ngithi umkhokheli lo mama. Bathi bona cha. Yathi ngoba yena unithanda nonke. Uma uqhamuka wena uyafisa ukufana nawe kodwa uNkulunkulu akamphanga amandla. Uye kujabulela ukukubona wena. Nawe mayikubona ugqoke kahle uyakujabula. Njobe usuke ehleka ngenhliziyo yakhe yonke evulekileyo. Uyafisa ukufana nani kodwa nina ngoba ningcono kunaye nimkhipha inyumbazana. Kodwa yena unithanda nonke. Uthi ke kunjalo maNazaretha. Uma ngabe senithanda kakhulu ngokweqile emathempelini khona abantu abagcina bededa kuShembe ngoba basuke beyibona kungasabafanele bona ukhonza uShembe. Ilento ke yenzakalayo emhlabeni wonke. Khona abantu namhlanje abahlele emakhaya. Ngenxa yokuthini? Angithi manje akanayo ingqepho. Hayi ukuthi ngoba ezenyeza noma ingoba mhlawumbe eziqhathaniswa. Phela manje beqokelele ihiye naseGibson. Inkinga lapha esontweni angithi manje nansoke inkinga uzoqhamuka ngaleli hiye. Hawu nasempuzu ufakele. Empunzi aligqoke elinde. Akuzukusho
abangakholwa ukuthi unelilodwa kanti kuzosho laba abawashintsha njalo ibona abazomkhomba ngamehlo okuqala. Uyabona? Ilento ke ezodala ukuthi ezenyeze ngobani sesimjaje thina sesikwazi thina ukubona ukuthi uyahlupheka kanalutho. Futhi uma lo muntu ezosondela kithi kube khona kucelayo kulokho esingasakusebenzisi ithina kusasa esizoma ngaye. Uma engaqhamuka nje kusasa esegqokelele elinye ihiya kuzosho wena kubangani bakho mabethi nje bethi abangani hawu ulishintshile ke namhlanje laze lalihle lifana nelakho kuzosho wena kuqala ukuthi hayi ulinikwe yimini leli lidala bengingasalisebenzisi ngobani ukukholwa kukho. uShembe inhloso yakhe wazokwakha isizwe uShembe mhlambe abantu abaqondi. uShembe wazokwakha isizwe esibizwa ngamaNazaretha esizothi masihamba emhlabeni siyezulwini kodwa siyehluleka. Imhla yonke uShembe mayikhuluma siyehluleka ethi thandanani maNazaretha athi ngiyanithanda mina maNazaretha noma ungangithandi athi ngiyakuthanda. AmaNazaretha ayehluleka ukuthandana. AmaNazaretha esontweni akha ama-team, AmaNazaretha esontweni akha ama-group, AmaNazaretha awathandani abheka ukuthi unani umuntu makubizwa ovuka nathi emakhaya ufuna ube neqhaza olibambayo ethempelini ukuze sizoya. Ma ungadume ngalutho ethempelini awuhanjelwa. Lento engihlezeke ngisho ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uphathe abantu ethempelini kube khona abantu ongabazi. Ngoba mawuphethe abantu noma abumkhokheli noma abumshumayeli yiba nebhuku labantu obaphethe. Ukuze mawusekukhona umuntu ongamboni ethempelini uzobuza mangabe ngapha kosisi bethi intethele noma komama usuya umkhokheli usibani bana ngimboni sekuphele isikhathi esingaka kwenzakalani bese ukhipha amakholwa ayombheka nangapha enhlalisuthini. Kodwa lento kayikho kufanele ngizakhele igama esontweni ukuze nginakeke. Uyabona nje manje khona into exosha abantu esontweni ngiyaxolisa nje kodwa ngizoyisho. Uyabona esontweni kuyanikelwa kuthiwe uthando lokulekelela uNkulunkulu ngendlela okubekwa ngayo. Kodwa uxakeke futhi mawusufika la kusekukhona khona uNkulunkulu sekuthiwa kukhona okushodayo. Lushoniphi? Ngoba phela uyabona nje ke ngithi uzoze eMlazi. Already eMlazi sekuqalile ukubhulwa amazolo kubhulelwa abantu uFebruary days. Kodwa kuba kuhlungu mawusuzwa kuthiwa khona okushodile. Zonke lezi ikhathi kade lishaya uthando. Beninikela abantu bekhipha abangenakho einhlizweni zabo ngethemba lokuthi benzela abantu uNkulunkulu ngoba usukazi ukuthi umuntu manginikelela uShembe ngiphosa ngenhla ngizomukela ngezansi. Le ndlela yethu esinikela ngayo abaningi abantu baxoshile emathempelini. Lena yokubhiyoza yokuphatha iminikelo sibheke phezulu sitshakadule sigcina sedlala indishi emathempelini. Khona umuntu osuke ephethe u5 uyafisa ukunikela uzoya kanjani ngoba akakwazi ukubamba u5 ubhekise phezulu uzowubamba ugodle. Ithina futhi esiphethe imali enkulu siyathanda ukuba la ngaseyimbengeni asisuki ayisenzela ukujaja abanye ukuthi banikela kangakanani. Uma lo muntu enikela ngo5 kuzosho mina kuqala awunikeli njalo wena leli demon elikhona esontweni lokuthi umuntu onganikeli kushuthi akekho nyazini kusho njalo namhlanje. Thoma unganikeli nje kushuthi awukho nyazini. Uyabona akuyona indlela leyo yokukhuluma nabantu bakaNkulunkulu. Yathi inkosi lapha ekhaya yonke into mawuyenza ngothando ngisho ukunikela kuuthando lomuntu. Awukwazi kodwa manje ukumbopha umuntu umbophela ogodweni uthi akakhipha ngenakho. Ithi inkosi angizwani nomuntu wesilimo kusho ilanga. Ithi ungathatha ukuthi ukudla kukho kodwa ubaba unikela ama1000 esontweni. Lo mnikelo usuyisinengiso phambi kwaNkulunkulu noma unganikela kangakanani. Umnikelo owenzayo omuhle ilona oqala ekhaya ukuthi ubongwe ekhaya bese uhamba esontweni. Umnikelo omuhle ilona othi uhloniphe ekhaya bese uhamba esontweni. Yingakho nenkosi yathi mayifika kodadewethu ibabuyisa inyanga yezulu ibanika igama ukuthi izintombi lezi zentethelelo
ithi ababuyise yayisithi kodwa abantu abami intethelela ayiqale esontweni iqale emakhaya buyelani kubazali benu lani iqhuzuke khona umuntu nomuntu owashiwa bili imbuzi yokuqala ayocela kubazali bakhe bemcelela intethelelo ukuthi wangcolisa umuzi wakhipha ithonga ekhemeleza uthema esephuma ngesango uyiswa esevela ngeweji lokho kwakungamawindi akudala amancane wakhuluma ngenhliziyo wathi liphume nobomvu akezwa njalo usisi akezwe umne wabo bangaphandle kwesango kodwa lawo mazwi akwazi ukuhamba ayohlala esibeletheni salosisi ukuthi angabatholi abantwana ithi inkosi ilanga ngesikhathi sithandazela naye efikile yambona esekhala yayisithi mthatheni lo muntu bashumayeli nimbeke lapha phansi kwesihlahla yathandazela abantu bonke laba yaze yaqeda yayisithi hambani ngibuzele kuye ukuthi ukhalelani uthi ke lo makoti ngibona baba abantu mangabe bephiliswa mina ngiyaliwe ezulwini ithi inkosi ngibizeleni yena wabizwa ithi kwenze njani mntanami ngibona manje uthandazela kunesandla esifike siphebeza umthandazo wami uthi angakuthandazeli lo muntu waphuma kanjani mzwani yogana wayesechaza lenkulumo uthi uShembe kulungile ke mntanami ubaba wakho lo ubaba wakho waqalekisa wena mzukwane uphuma yogana khona abantu abaganile bagane neziqalekiso zabazali babo ngoba abanye oyise babe ngabantu abaphuzayo ungamadoda angakholwa ngelinye ilanga bake bahlanganyela uyise benonini eseyingane yena bashawisa edakile ukhulile namhlanje uyintombi ulotshola uganile ayilungi izinto emzini kanti wakwabekwa isandla uyise mzukwane uyisephuzile ayilungisiwe leyo nto uthi kuShembeke hamba kumyeni wakho umtshela kulekeleleni ithola imbuzi nibuyele la ozalwa khona uyocela intethelelo ubaba wakho omncane akucelela intethelelo kumne wabo ngoba usewashona ubaba walo makoti bafike bayicela intethelelo ngembuzi le ndoda yamela uyise yalimukela uxolo lo makoti yenziwa lenhlambuluko wabathola abantwana sibangaki-ke mshumayeli esiphilayo esingamaNazaretha phambi kwaNkulunkulu esifike siguqe kodwa sihamba neziqalekiso esazakhela zona thina ngoba abanye bethu iziqalekiso zizakha ngenhliziyo singanakile athi umzali mayethu uyakhuluma nawe ubiphe ngenhliziyo ubophe uthi uhleze ethuma mina ngedwa akathumi ngani usibanibani lithi iBhayibheli uJehova ubheka inhliziyo uhlole ibilini akunike njengalokhu ukwenza kwakho nokuthela kwemisebenzi yakho zingaki izinto ezisibophile noma sinikela kuShembe zingasilungeli ngenxa ukuthi sayithwe sathina lamajoka yingaki izinto namanje kuyasetshenzwa ebuhleni kwenziwa yonke imisebenzi siyayenza yangaphakathi kodwa ayikho impumelelo yaphambili ngoba abanye bethu bazalwa abantu abahamba emhlabeni bexoshwe oyise baze bafa oyise bengababuyisanga ukuthi bakhulelwe emakhaya bengamantombazane bengaganile namhlanje sesiphendukile singamaNazaretha uma uShembe ethi uzothetha amacala abantu abangasekho yini esiyenzayo thina ukumhlangabeza ukuthi kuthetheka amacala abantu basemakithi noma sithwele inkolo phambili ngeqoma uyazi kunomuntu oseqede 10 years akazi kodwa ayithenga imbuzi ethi ngiyonikelela abakithi ukuthi nje uNkulunkulu bakhumbule bakhiphe esigodini sosisi ngiyonikelela abakomalume enkosi bahamba emhlabeni bengeswani ngiyovula amasango ke omuzi kaNkulunkulu ibani khona bangaze bekwenza sibhizi nezinto engasani indawo nansi imqhele esontweni ingomalini 3.5 amambatho 14,000 lo muntu lapha ahle khona komalume bakhe uyazi ukuthi akaze ngenzelwe isiphandla komalume ngomlanjwane nje ongabikwe indawo uhamba emoyeni kodwa ugqoka imbatha lika 14,000 bungathatha le mali ukhulume nomalume bakho celela umakho intethelelo masashona noma amandla engenawo ngoba usebekukhumbulile wathola ngaphambi kokuthi uye emgidini ngoba ukwazi ukuyogidela Shembe umlanjwana ungakazi ubikwe indawo uma ugida ugidela liphi ithonga ngomuntu uyethi ngigidela abakithi ugidela baphi wena ungaziwa ndawo awubikiwe komalume akazi ubikwe kini isiphandla nje sakomalume awusazi mawuqala uvunula uthi uye emgidini ugidela liphi ithonga ngoba mzukwana kuzalwa wena ithonga la komalume lacunuka lapho uma lahlala ngaphandle manje ucanga ukuthi mawusugida emgidini izosondela kuwe kubeni langcola ngawe
phela nalawe yakhona usangcolisa. nala uyakhona Bona uyancolisa yonke into ayithinta iyaningi. iyanindeka iyonakala ingakho-ke nasemgidini kuyokhuzwa wena ngapha nangapha uyabona kuyothi uma kuthiwa hayi inhlanhlatho akwenziwa kanje uthi hey ngimdala mina lapha emgidini ngaqala esigojini esibomvu sengikuyinjobo manje kodwa awukho umehluko. So mhlawumbe ngoba isikhathi sethu sikanje uthini amazwi esingawabeka ukweluleka umuntu othi ngeke ngilulekwe mina wena ngoba mina ngizalwa umfundisi noma mhlawumbe ngizalwa umvangeli nobaba wami ugcotshiwe wena uyini ubaba egcotshiwe engakazange nginike lesi iseluleko okanye ngeke ngilulekwe wena ngoba mhlambe wena uganwe unkosikazi oyedwa mina ngiganwa amathathu yini ongangitshela yona umuntu ongafuni ukuthatha iseluleko ngoba ebuka umuntu okhipha iseluleko what can we say umuntu kanjani engingakusho kulokho ukuthi ma uNkulunkulu esebenza akavamile ukusebenza uNkulunkulu ngento ebalekile. uNkulunkulu uyethathe ngisho udoti lapha kuyisicilothi awuthintithe awubeke lapho ubonwe izwe lonke ngoba usuke kukhona into afuna ukuyidlulisa ngawe hayi ukuthi lo doti ubalekile kuye. Engiqonda ukusho ukuthi njengoba ngikhuluma nami indaba kaNkulunkulu angigcotshiwe angilutho kodwa lokho ekhulumayo akukhona okwami okashembe mina ngumbhobho odlulisayo indaba kaShembe uyeke mina ngumbhobho mina odlulisayo mhlawumbe ukukhuluma kwami noma nginezami nami izono nawakithi amacala engiwathweleyo kodwa mhlawumbe ngawe ngokuthatha lokho engikushoyo nami uNkulunkulu uyongikhumbula ngawo. Isho njalo incwadi yeBhayibheli ithi ngiyalibala kodwa isemazweni ahlakaniphileyo hayi Exodus ithi nxa ngisho komubi Hezekiel 3:18 nxa ngisho komubi uthi uyokufa nokufa kodwa wena umyalanga umubi ukuthi asuke endaweni yakhe embi yena lo nomubi uyokufa ekuphambukeni kwakhe kodwa igazi lakhe ngiyolibuza kuwe ngoba wena umtshelanga ebini ukuze aphile. thina silapha sizothi abantu abasuke ebini abahlukane nezono ezibulala umsebenzi kaShembe ya ilo focus akukho okunye esikumemezelayo futhi asikhankaseli thina ukuthi mhlambe sifuna ikhundla ezithile esontweni. Ngiye ngibe nento ngithi mangikhuluma ngingedwa ngithi kwesisikhathi mhlambe ngingambonga uNkulunkulu ukuthi owami ubaba akambonanga uShembe kodwa uShembe ubonwe yimi ngoba ngiye ngicabanga imithwalo engiyibona ithelwe zingane esikhula nazo edalwa abazali bazo. Ngelinye ilanga ngithi mangikhuluma ngingedwa ngithi khona la uNkulunkulu angabanga khona neqiniso emhlabeni ezintweni zonke ayidala kodwa leli vesi lokuthi izono zawoyise ngiyozihlisela kubantwana kwakusafanele uNkulunkulu akahlale phansi alibuyekeze leli vesi ngoba kunabantu abenza ngamabomu konakala ngoba uyazi ukuthi nginezingane laba abantu abafana nalabo beshwe inkosi ilanga oHezekiya othi umuntu anganandaba nenzalo yayo ukuthi yosala iphila kanjani. Uyabo othi umuntu ngoba mina esikhathini sami ngibusile kwakuhle angabi nendaba nabantu abeza ngemuva la esontweni kunabantu abangosihogo kasikho emini uyiNazaretha ebusuku umgundatshana ekseni uyinkosazana ka25 ebusuku uyisigebengu uphuza utshwala emadokodweni kutholakala amabhodlela. Mawuthi uyalandela bungenephi bungene nezikhwama ezifakani iMnazaretha abanye beze bebugoqe ngayo iMnazaretha phakathi komuzi kaNkulunkulu ngoba kuliwa nokwenza isono ngenkani omubi yena ukhona lapho kusuke kukhona ithi inkosi uThingo lapha ekhaya ayikho into engekho ithi mangabe uthe uphuma kini uzela ebuhleni wathi ngiya kuNkulunkulu kaShembe ithi uzofika umtholo uNkulunkulu kaShembe mawuphume kini wathi ngiya kulo baba wakaShembe osizayo uzofika umtholo baba wakaShembe osizayo mawuphume kini wathi ngiya kumprofeti uyofika ebuhleni uthola umprofeti mawuphume kini wathi ngiya kuNkulunkulu ithi uShembe ukuvezela lokhu wena oyitshela ukuthi uze kukho ngaleso sikhathi
ayikho into oyifica ofikayo lapha emzini wasebuhleni othe uze kuyo ungayitholi. Ngisho kuthiwa uthe uze endodeni yashembe, bayothi abantu bekhuzwa ingcwele, wena uyibonela indoda nje abantu abayihalaliselayo, ngoba ayikho lento kuwe ngaphakathi uthi uThixo lo. nalaba beyintombi Ma uze intombini uzoyifica. futhi uzofica impela izokuhlangabeza Sengigcina. Uyabona sengigcina ithi ingungu Mahlombe ibiza abanye abafana babe babili ababedayisa impahla ekuphakameni. Laba abafana babesuka eFryhead befike bentshontsha impahla benza ama shoplifting bese behamba bedayisa izwe lonke baze bagcina befike ekuphakameni beba u2. Kwahamba laba abafana bangabe besabuyela emuva. Bagcina sebebonakala lapha ekhaya sebegqoka iMnazaretha. uNkulunkulu ke iso lakhe libanzi. Wathi kungazelele lutho wayesebabiza uShembe wathi ozani lapha abafana bami. Wathi awu seniyakholwa nani? Bathi bona yebo siyakholwa. Wathi nisukaphi? Bathe eFryhead. Wathi nafika kanjani la ekhaya? Bathi sasambe sidayisa. Sagcina ke sesikholwa. Uthi awu ngiyabona abafana bami. Nifike lapha ekhaya nabanebhadi. Nahlangana nezigebengu zamakhosazana. Ithi lapha ekhaya uyabona lezo ingane yayibiza ngeyibonga. Yathi nibe nebhadi bafana bami ngoba nithema niphenduka naphenduka kabi. Naphendukela koNondindwa ebebecashe ngengubo emhlophe kaShembe. Yathi mina nani ngeke sibonane kweliza ngoba lezi intombi izene benembatha nazo ijike imbathi nansuka zitshela ukuthi umuzi weyiphingi lo. Yathi mina nani nalezo ingane ngeke sibonane kwelizayo. Uyabona mawuze lapha ekhaya ngoba uthi khona intombi. Uyoyithola intombi. Shuthi kuyakhawunta nokuthi mawuphenduka uphendukele kubani. Kuyakhawunta ukuthi ngesikhathi uphenduka uboneni ufice kukhonani. Mawuthe ufika bewuhamba nomngane wakho waba nebhadi wafika kwimgidi. Definitely sure mawufike kwimgidi yamakhosazana ikhona oyoyibona uyithanda. Oyothi mawusuxoxa naye bese ikutshela ukuthi mina kangimgani umuntu ongakholwa. Ugcina uphenduka kodwa uphendukanga ngokubona uShembe. Ubona intombi. Ngiyacabanga leli gama inkosi elishoyo inkosi ilanga ithi kubhlungu esike sikwenze thina amakholwa ngoba sinakho ukuthi laba abantu abazigebengu ababhedayo sibathande Bagona. ithi laba abaphilayo abalungile ebese sibalahla. Kunjani? Ithi sike safikela umuntu lapha phakathi komuzi samthanda nje sonke samgona sithi umuntu uze kahle uze ngokukholwa sithe siyezwa usehambe nomfazi womuntu. Kuba kanjalo. So asikholweni ngeqiniso ngane zakwethu. Mfowethu siyabonga kakhulu ngethuba ukuthi usondele sike sixoxe zona indaba kaNkulunkulu. Asithembe ukuthi besizobonana nje maduzane futhi nakhona emzini wenkosi ngoba vele zonke indlela phela Zonke indlela zibheke ebuhleni la ibheke khona. Kodwa ngiyalithanda lelithi ungathathi mina ukuthi uMajola ngimazi enjani ngimazelani. Thatha igama likaNkulunkulu, thatha amazwi kaShembe awukuphila esiwakhulumayo kuwena. Amen. Ngani yakwethu siyabonga kakhulu mfowethu. Siyabonga. Ngani yakwethu. Amen.